Bafowethu ngiphinde nginibingelele kakhulu ngithi into ongayazi inkulu kakhulu kunami. Lo mnumzane olana esithombeni utholakale useboshiwe umnumzane lona oyiSumerian. Owase-Sumara lo mnumzane oboshiwe etholakala nezibhamu eziwu-8 nezinhlamvu eziwu-500 and something wezinhlamvu nenqwaba yey'nhlamvu. Uboshiwe njengamanje sikhuluma. Bafowethu, yabona lento yama-illegal foreigners inzima kakhulu. Into yama-illegal foreigners inzima kakhulu. Angazi ukuthi singenza kanjani abantu ababudedengu ngayo ukuthi baboshwe nabo. Umuntu nje odefenda ama-illegal foreigners kumele avesana aboshwe kwasayena. I-serious lento. This young man, Sumerian, otholakala nezibhamu eziningi kangaka, ithiwa indaba yakhe ngoba okusho ukuthi bangaki abanazo lezi bhamu ekufuneka ukuthi baboshwe ngoba kukhomba ukuthi ngempela sisengcupheni sisenkingeni ezweni lethu. Abantu bahlomile bayizingovolo lana eSouth Africa. Ibhamu eziwu-8 kanye ney'nhlamvu eziwu-500. Into ezothiwani le? Into ezothiwani le? Into ezothiwani? No, ibhamu iy'nhlamvu ziwu-557 iy'nhlamvu. So lo mlisa wase-Somalia sikhuluma nje uboshiwe eboshwa amaphoyisa eGoli. Kunzima kakhulu-ke bafowethu, and zonke lezi bhamu azikho emthethweni, and there is no way ukuthi illegal foreigners engaba nezibhamu ezisemthethweni. And ngiyakhumbula enye ividiyo kaPhakela Umthakathi ekhuluma ngale ndaba yokuthi amaSomalia anezibhamu eziningi ayilokuzile anazo ayimisela ukuthi alwe noma yinini la ezweni lase-South Africa. Yinto esoyithini-ke le nganja kwethu uma kuwukuthi ngempela siphila impilo enje, siphila libhojozi ezweni lethu. Ngempela abantu bahlome bayizingovolo. Bahloma kuphi? La eMzansi. The same people barana amabhizinisi kuphi la eMzansi. Bona abekho legal, ba-illegal. Barana futhi amabhizinisi a-illegal. Bazenzela ama-Coca-Cola bona. Bazenzela zonke izinto abazenzela zona ey'gulisa abantu bethu. Yethi la kuhlale kukhulunywa ngezifo njalo ey'njani, kodwa sinabantu abazenzela yonke into bayi-manufacture bona. Bafowethu, sisenkingeni. Ake sikhulumeni le ndaba bafowethu. Iyathusa le. Iyathusa le. Iyathusa ukuthi in our own country sinabantu abaningi abama-illegal. And njengamanje bahlome bayizingovolo. They are willing ukuthi they can fight the South African. Yinto ezothiwani? These 8 weapons azinazo iy'ncwadi. Nalezi iy'nhlamvu zakhona konke akukho okulegal. Nomuntu waseSomalia otholakala nazo oseboshiwe sikhuluma nayo akanawo amaphepha ukuthi ebe se-South Africa. Bahlali baseMzansi, kuthiweni makunjena ngoba uhulumeni wethu usibukela phansi. Kodwa ngiyajabula ngoba la KwaZulu Natal sekuphumela obala ukuthi watholakala uqashisa umuntu ongekho, abantu ongekho legal, the illegal ubaqashisile. Siyakubopha, you get fined. Onesitolo siyakubopha, orun isitolo o-illegal siyakubopha. Ngoba ngokomthetho sisekelo wase-South Africa awuvumelekile ukuthi uma uvakashile uze uqale ibhizinisi. Zonke ama-spaza shop ethu, ama-spaza shop kumele ukuthi aranwe abantu base-South Africa. Yabo. Okusho khona ukuthi vese bona babarana abantu lama-spaza shop ngokuthi basapota abantu base-South Africa ukuze bona bekwazi ukurana lama-spaza shop, because ayikho into eqondile abarana ngawo lama-spaza shop. Barana ngobugebengu, basenzela izinto ezonke. Banama-Coca-Cola all over angekho emthethweni. Kuningi abakwenzayo okungekho emthethweni. Bafowethu, sothini? Sidayisa uhulumeni wethu. The only thing that we need to do thina, we must march and march until we win. Le mpi le idinga thina enganja kwethu ukuthi asisukumeni-ke manje. Ake sibeke eceleni indaba zamavota and stuff like that nama-election. Those things never work.
for 32 years le ndakazi isebenza. Asukumenike manje siyibambe. Asifinqeni imkhono-ke manje nganza kwethu. Asifinqeni imkhono-ke manje siyibambe nkqi. Sonke singene emgwaqweni. Singene emgwaqweni bafowethu, ayikho lento. Ayikho lento. Ngeke sivumele. Yile nje. Ngeke bafowethu. Ngeke bafowethu. Ramaphosa usidayisile, usithengisile. Onke lamaqembana kalozo ko-EFF on all those nonsense things, they must be arrested. You support the illegal foreigners, you are a criminal. Go to prison. Sinendaba nawe ukuthi uzothini, uzokwenjani. Akekho manje umuntu esimncengayo nomuntu esimsabayo, khohlwa. Hayi khohlwa. You come for me, I will come for you. Straight away. Ngesithathe le nonsense. Look at these people in my favor. Now, ile. Hayi khulekani. Abantu nje uma uyisitha nje se-South Africa sodila nawe. Uma uyisitha nje sase-South Africa awusifuni uma endleleni sizodila nawe. Le sizodila nayo. Isidinga thina. We will march and march until we win. That's what I can tell you. A Somalian in South Africa arrested with 8 guns and 575. No ways. I can't take this, man. Sorry.